Kahle kahle vele nami nginakho lokho. Lo mkhwenyana engashada naye wayevele efuna yena. Hawu. Ngagijima ngaye enyangeni ukuthi abheke mina amiyeke yena. Okay, ayimake asiphindele emuva. Ngicela uqale ekuqaleni ekushela uzwazi ukuthi ufuna yena kwenzakalani. Ngicela uqale ekuqaleni nje. Wayekade angithuma-ke. Mina ngifike ngazisho izinto zakhe. Hawu. Ngifike ngithi hhayi lo akekho use-boyfriend yakhe ngimshiye endlini. Wajikela kumina-ke. Sanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV. Kwesinye isiqephu izinkinga zomndeni nihleli no-Longstar. Namhlanje simenyiwe la ekhaya kaNgubane kuthiwa Longstar awusondele. Nansi inkinga igcwele endlini. Sawubona njani? Ngiyaphila Ntombi. Ngiyapila. Igama lami nguLongstar kwa-Black Life. Usimemile la ekhaya. Ngisacela uzisho bandla ubingelela babukele emakhaya. Ngiyababingelela ababukeli emakhaya. Igama lami ngubukekile waNgubane. Ubukekile waNgubane. Yebo. Iqala phi inkinga? Inkinga iqala ekutheni sashiwa abazali. Sakhula sihlala sodwa. Siphilisa. Okay. Kwahamba udadewethu wathola umuntu omi kahle. Wamthatha wamenza unkosikazi wakhe. Oh okay, nikhule nibabile ekhaya? Sikhule sibabili. So udadewenu omncane noma omdala lo? Dadewethu omncane ulandela mina. Ulandela wena. Okay. Phathi kuhle kwethu nje lokho kuba inkinga kanjani? Shuthi inkinga yaqala ekutheni ngokubona ukuthi izinto zimambela kahle. So shuthi ngangathanda. Ngase ngibona ukuthi fanele ngimenze something. Ungathandi kwakho kusukela phi? Ngoba phela uyawubona makushada udadewenu omncane udadewenu omdala uyawujabula ukuthi hayibo kwakuhle ekhaya. So kuqale iphi? Kuqale ekutheni angizange ngithande ngasuka ngaba nomona. Umona ngaba no jealous nje ngoba okwami akuhambi kahle. Okwakhe kuhamba kahle. Okay. Kusho ukuthi ngagcina sengimenza into embi. Awu. So ujealous wakho ngizama uku-understand ukuthi yena mhlambe ngoba uthi usisi wakho omncane mhlambe khona izinto ezenzeka noma kwakuyipressure emndenini. Kwenzakalani uzuyibona ukuthi unomona? Cha, ipressure yaqala kubazali bethu. Babe ngasiphathi ngokufana. Mina ngaba nomntwana kuqala. Okay. So yena wathola umntwana. Owami ongabe sanakwa. Mase behambile-ke nami ngase ngiba nalokho. Ukuthi no, ngicela ungi-understandise-ke la. So abazali ngithi bashone engakashadi. Bengakashadi. Kodwa senayo umntwana. So akhathe kodwa wena uthola umntwana bakudinelwa. Cha, bangidinelwanga kwaba ukuthi nje ngoba lo sethona umntwana so yami ingane yangabisaphathwa kahle. Oh so yakhe iphathwa kahle akhathi sakhona yodwa. Yebo. Yangabisaphathwa kahle sekufika dadewenu omncane. So noma sebe ngasekho kwayimpi okuhixizisana ukuqhubekalayo. Kusho ukuthi ngaba nalokho nje. Okay. So manje ke eseshada ke wena ke wawudlala liphi iqhaza? Usisi wakho phela lokupheleni kosuku. Eshada asikhulume ngomshado before kufika umona. Hayi. Umshado emshadweni kwakuba khona lokho ngafika emshadweni kwakukuhle nje ngisho njalo. Nanokuthi abomahlangene ifamily lokubuzwa kuthiwa uhlaleleni kanti wena uhamba nini kwashada ingane yabo into enjalo nje yabo nje kusho lokho kwangangiphathi kahle kwaze kwafika ekutheni ke ngimenza into engalunganga. Oh okay, yini lo menzile yona engalunganga? Ngahamba nje ngaye emntwini ngazama into ezokwenza ukuthi angahlali kahle naye emzini wakhe. Hayibo. So iplan yakho ukuthi ubhidlize umuzi wakhe?
sonke. Nifane nonke. Ngangitshela lokho nje. Okay, awusixoxele ukuthi lo muntu wamtholaphi, wathi enzani, wasiwenza njani? Hayi ngahamba nje. Ngaxoxa nabanye abangani bami nabo abayikhohlakalele. Bangiyalela eMbumbulu. Hayibo. Ngishona eMbumbulu. Ngafike ngathola into abanginika yona. Abathi mayifika la ekhaya. Ngenze sengingakhombisi ngoba bangitshela ukuthi umuthi mawusebenzisa ufuna udini, ufuna uhleke. Hayibo. Iyangisabisa lento eshoyo. Usho ukuthi ke na abantu abasebenzela imithi bayahleka. Mawudinwa phela ngokusebenza na uzodinwa. Okay. So inyanga yakuyalela ukuthi usebenzisa kanjani lo muthi? Umuthi mangiwusebenzisa inyanga yangitshela ukuthi iyangibuza ukuthi uma efikile uyafika lale yini. Ngithi naye kuyenzeka afika lale kwenye inkathi angalali. Kwenye inkathi alali kwenye inkathi angalali. So yasiyangitshela ukuthi ilanga ayofika ngalo mayelala bese ngithatha imvuthu lengivuthusele emcamelweni ngaphansi komcamelo ngikhuluma. So ngenza kanjalo ke. Manje sengiphatheka kabuhlungu ke mase. Ma asime kancane ngakuphatheka kabuhlungu asiqale sizwe indaba. So manje masuyifake le mvuthuluka kwenzakalani empilweni yakhe? Azange sahlala kahle. Angithi uthe wesevashela ekhaya wena wayifaka la imvuthuluka. Lezo lala khona. So manje uzwa ngobani ukuthi emshadweni wakhe akusahambi kahle? Wafika phela ezolibika udaba usisi wami ukuthi hayi senginenkinga kanje ngixoxe. Yabo ngenze ngathi ngiphatheka kabi kanti ngihlala ngaye vele. Into engiyenzile. So inkinga ke nabe kwenzakalani, beshayana kwenzakalani? Indoda ibikimshaye nje ibuye imxoshe simbone nje sengena. Yabo kube nalokho nje. So manje lokho kwakujabulisa ubona udadewenu go through all that. Ngangijabula. Awujabula? Ngangijabula ngoba ngangaphumelelanga phela mina. Ngithi ngangikwenze ngoba ngazi ukuthi vele kuzokwenzekani impilo yakhe. So manje ngiyacabanga ukuthi mina wami usisi angasaqhamuka ekhala ebala ukuthi hayibo angisahle kahle ngaphatheka kabuhlungu. So wena ngiyazi ukuthi wena uthi wawujabula. So wawumduduza kanjani uthini ekubeni wazi ukuthi wena unesandla la? Ngangimduduza phela ngenze ethi angaboni ukuthi yimi lo wenze lento. So wakholwa? Wayekholwa phela ngoba wayengazi. Wayengacabangi futhi ukuthi ngangamenza into ekanje. Ungamlimaza. So manje ngoba usibizile la ekhaya uthi ke na ufuna umtshela lolu daba. Seneminyaka emingaki yenzakalile lento? Ina 5 years ngicabanga. Ina 5 years. Oh so lo muntu usanda ukushada? Una 3 years eshadile. Na 3 years eshadile? Una 3 years noma 2.5 ngicabanga. Okay. So wena ubahlukanise kulo 3 years? Bekuya khona phela busuphelile 3 years. Busuphelile 3 years. So badivorcile noma bahlala ngokuhlukana? Hayi abadivosile bahlala ngokuhlukana. Bahlala ngokuhlukana. So yini lesikuhlupha kangaka? Manje sesihlala sobabili la ekhaya ngithi wamxosha umkhonyana. Njengoba sesihlala sobabili sengiyalibona iphutha lami. Noma inkinga usamdinga la ekhaya? Cha ngiyamdinga. Sengiyalibona iphutha lami. Ngizama ukuthi ngixolise kuyena. Lento engamenza yona. Okay. Ufuzama ukuthi uxolise but yini le ekuphushayo oyibonayo ukuthi kena isiyakulimaza emphefumulweni? Ngiyazisola ngento engayenza. Mase ngibona impilo yakhe manje sesiphila kade sihlupheka sonke naye sehlupheka. Sekukhona lokho ukuthi yena bekusiza ngezemali ngoba phela angithi ngizwe ukuthi kena beshade nomuntu onemali. Ube eqhamuke ebandla siphathela amasenti. Shuthi vele uphatha lo masenti lento vele sengiyenzile. Angisakwazi futhi ukumsiza ukuthi ngizomsiza kanjani.
So manje walimaza udadewenu kwajika walimala nawe. Emphefumulweni-ke manje angisazi ngizothini kuyena. Ngizomqonda ngimthini. Eish. Okay, awusho-ke i-relationship yakho nodadewenu injani? Hhayi njengoba sihleli nje kuhamba kahle. Kuhamba kahle. Ngoba njengoba ngibize nina bengingakaze ngimtshele lutho. So uzoqathaza ibhomu nje kuyena ukuthi ubuye ekhaya. Bengingazi ukuthi ngizoqala ngithini. So uready-ke yini ukudila naye-ke? Usumtshela udaba because I'm sure uyakhala uyayibuza ebusuku nasemini ukuthi kwenzakalani. Hhayi ngiyacabanga ukuthi kuzoba nzima kona kodwa akayena lo muntu obophayo onenhliziyo embi. So ubona ukuthi uzoxolela. Ngiyacabanga uzongixolela. Noma engasangixolela ngamanje ngelinye ilanga kodwa ngiyazi uzongixolela. Umyeni wakhe ucanga yena bune relationship enjani naye? Hhayi umyeni wakhe bekumuntu nje bengenadlelwane naye kangako. Ubudlelwane bekulo cause udadewenu. Bekusibari nje sibari. Oh okay. So usisi wakho sizomlanda ngoba simcela ukuthi ahlale kuleli linye igumbi while sisakhuluma nawe sizwe ukuthi yena udaba limayelana ngani. So usu ready. Nihlala ndawonye phela manje akekho emzini wakhe. Yebo. So usu ready ukugonyuluka. Ukukhuluma iqiniso. Okay. Yo, nayizwela-ke babukele emakhaya udadewabo ukhona la endlini bahlala naye la endlini because wabuyela ekhaya ngenxa yokuthi kena bese kunzima kakhulu emlokhuze emzini wakhe. But namhlanje-ke asimtshela ukuthi kwenzakalani azaphume nje emzini wakhe. Ake sesibuyile-ke babukele emakhaya silandile udadewabo kaMambovu. Sawubona njani? Yebo sawubona. Niyaphila kodwa? Yebo siyaphila. Ngiyaphila. Igama lami nguLungstar wa Black Life TV. Uhlelo ukuthi-ke inkinga zomndeni la kusuke kwenziwa khona inhlambuluko. So udadewenu la usimemile wathi-ke ucela sisondele ngoba nginodaba afisa ukutshela lona. So umama yini uba igama? Igama lami nguFilwa Ngubane kodwa nguMrs Khuzwayo. Mrs Khuzwayo. SengaMrs Khuzwayo. Hayi, siyabonga ukuthi-ke novumile ukuthi uzohlala nathi la. Before siqhubeke ngisacela ungitshele ngodadewenu umuntu enjani? Umuntu oright. Ngabeka kanjani umuntu oright sisoma omdala. Ngoba ngathini nje bekuyena umuntu obesihleli naye kuhamjelwa ukuthi abazali saqhubana nempilo sahlala sobabili. Ney'ngane zethu akayena umuntu nje. So ungasho ukuthi umuntu obalekela kuyena? Engibalekela kuyena yonke into mengifuna mengixakekile ngisakena. Okay. So kaKhuzwayo usushada iminyaka ngakhi? Na 15 years ngashada. 15 years. Mambovu utheba no 5 years. Theba no 5 years. No 5 years. Mambovu la uthi wazi 5 years kanjani? Yabo bona wazi 5 years mina ngino 15 years ngashada. Shuthi ubaba walo sahamba sobhala. Qala before kushada umshado omhlophe. Oh, so udadewenu bengazi kodwa bengazi empela. Okay, so buye siphindele kulelo phuzu. Kodwa-ke udadewenu usimemile la uthe kunento afisa ukutshela yona. Sacela umlaleli. Sacela ukukhuluma. Enginimemele kona ukuthi ngikwazi ukuxolisa kudadewethu ngento engamenza yona engalungile. Ungakhuluma naye. Umtshele nje ukuthi kwenzakalani. Sisi wami engibabizele kona lana bengicela ukuthi ngikwazi ukuxolisa ngento engakwenza yona emshadweni wakho engeyinhle. Okwakwenziwa umyeni wakho kwakwenziwe yimina. Manje bengithi ngifuna sithelelana amanzi. Ngicela unabe mawuthi-ke nakwenziwa umyeni wakho kwenziwa wena umtshele nje ukuthi wenzani. Ngakuhambela emntwini engangifuna ukuthi emzini izinto ingakuhambeli kahle. Ngaya kumuntu owazi izinto ngakubekela lapho ulala khona ukuthi izinto zingakuhambeli kahle. So bolu ubaleka uza la ekhaya bengazi mina ukuthi into eyenziwayo mina. Hawu. Ngiyaqabuka kanti ngihlala ngihlupheka nje wena ongibulalayo.
sezengagxoshwa emzini ngenxa yakho. Ngenxa yakho. Ingakho-ke- Uyahleka nje uyangibuka nje. Ngithutha zonke iy'nsuku. Ney'ngane. Ngishawe kanti wena wenza usichitho. Ingakho-ke ngibize laba-ke ukuthi bangilekelele ekutheni sithelelane amanzi. Ngoba ngiyabona ukuthi nami lento engayenza ayilunganga. Kwaba umona nje. Makusizani ngoba sengibuyele ekhaya. Kuphi ozosiza lapho? Ngibuyele ekhaya manje. Ngeke ngisaphindela kaKhuzwayo. uKhuzwayo yamazi tata engenza zona. Elala nentombazane phambi kwami. Usho ukuthini belana nentombazane phambi kwakho? Ala nentombazane azolala la endlini ngixoshwe ngolala ekameleni ey'ngane. Ukhona endlini? Ngikhona endlini. Kanti ngenxa yadadewethu omdala. Ngicela umtshele ukuthi umuthi bowuthola kanjani? Uzufinyelele kuyena nje. Hhayi umuthi ngawulanda le eMbumbulu. Embumbu. Ushilo ukuthi umuthi olanda eMbumbulu. Kodwa uthi njalo uma uvakashile la ekhaya endlini bekuthelela phezulu la uzolala khona. Khona wena uzofika uxabane nomyeni wakho. Bekubonakala ukuthi into yamabumbu le. Kodwa mengiza kuyena abe umuntu naye akhale mengikhala uyakhala. Kanti uyena owenza imikhuba le. Uyahleka mambovu, uhlekani? Uyajabula. Usajabula yini? Usajabula. Ngifuna kona phela ukuthi ningisize nani. Ukuze sithelelane amanzi ngoba manje lento angazi soyilungisa kanjani. Ngoba phela manje sihlele endlini eyodwa kodwa ngiyazi ukuthi ngamenza into embi manje angazi ukuthi into basobabili ngizoxolisa kanjani. Ingakho nginicelile nje ukuthi ngicela ningisize. Uhlela kanjani ubukene usubuyele la ekhaya? Ngihleli kahle. Anginayo inkinga. Ngihleli kahle ngoba phela ikhaya lami ngeke aze angixoshe ekhayeni lami. Nami ngashaywa abazali la. Ngeke aze akwazi ukungixosha. Kodwa phela vele angithi ushilo ukuthi ulokhu ehleka. Uyahleka. Because into ayishilo kuthina ukuthi inyanga yamchazelile ukuthi akakwazi ukudima mayisebenzisa lento. So manje ke shuthi lolu thanda kunika lona bekuwuthando oluhambisana Nomuthi. Ne-instruction yomuthi. So manje wena uzizwa kanjani ukuthi umuntu olimaza umshado wakho udadweni? Hayi angiphathekile kahle. Akekho umuntu ongajabulela lokuthi uthi uhleli kahle lapha ekhaya. Kanti kukhona umuntu kuwumuntu wasekhaya lakho. Angcothi ngomunye umuzi. Wasendlini silamana. Nanokuthi ke naniba u2. Siba u2 akekho omunye. Akekho omunye. So ngomshado wakho ngoba yena ekhuluma indaba zokuthi mhlawumbe senhlukane for 3 years in the marriage lento yenzeke 5 years ago. So manje ngokumshado wakho yena akhathi ushada wayenjani? Wayehappy njengabantu bonke. Ngoba ngikhumbula isikhathi sengikhishwe ekamereni. Wayekhala nje sitama uyangishiya. Kanti uyazeni khona angifihlele kona. Because into engithuse kakhulu futhi uma Mbovu la eduze kwami uthe wayefuna nifane. Kahle vele nami nginakho lokho. Lo mkhweyana ngashada naye wayevele efuna yena. Awu. Ngagijima ngaye enyangeni ukuthi abheke mina. Amiyeke yena. Okay, ayimake asiphindele emuva. Ngicela iqaleni ekushela uzwazi ukuthi ufuna yena kwenzakalani. Ngicela iqale nje. Wayekade angithuma kena. Mina ngifike ngazisho izinto zakhe. Hawu. Ngifike ngithi hayi lo akekho use-boyfriend yakhe ngimshiye endlini. Wajikela kumina-ke. Mbovu, uyaluza udaba? Ngiyaluza udaba ngangakwazi-ke lokho mina. Wayenza kanjani-ke pho le nto? Wayenyangeni? Wayithathaphi inyanga? Yathi inyanga yenzani? Hayi yena ngahamba ngaye enyangeni yanginika umuthi ukuthi lo muthi ufake emanzini kabhontshisi. Musugeza ngawo. Masugeza ngawo? Ugeze ngawo. Uma kalala nawe indoda hayi sikushile. Sumthathile. Manje waphuca udadewenu? Ngamphuca ngoba phela vele ayikho intazo nami ngangimfuni. Ngibona imali yayikena. So manje lento ngiphindisela kumbuzo wami-ke lo ka-15 years. Wangamtshela ngudadewenu ukuthi wena ushadile wena? Hayi angimtshelanga ngoba kunesizathu. Sasithini isizathu? Isizathu sasithe asifihle ukuthi sishadile.
ukuze kutholakale imali mesehamba-ke uqala phansi angilobole. Imali Ngoba yena akayena umuntu wala vele. Umuntu wale wayefuna ukushaya ama-ID lezi zinto zama-ID. niqataniswa umuntu angale. Hayi ngathi Mambovu ngathi mningi ongakushongo. But-ke before ngize kuwena Mambovu ngoba ku-15 years ngazi ngani ukuthi-ke kwakungabona ubuqhophololo bokuthi ubhuti befuna udadewenu. Ubefuna u-yellow bone ngala. Angeke ngazi-ke lapho. Cha ngisho wena. Ukuthini? Ngisho ukuthi kwangabona ukuhlanganisa ukuthi-ke angashesha shada ula athola udadewenu ngoba usushesha nje usheshisa umshado. Hayi ngangakwenzi kanjalo. Wena wayefuna ukushada. Yena wayefuna ukushada. Mambovu awukushongo ukuthi-ke nomuntu wangaphandle lo. Hayi bengakushongo lokho. Manje-ke ubhuti ngoba kuthiwa wayefuna wena ubumazi. Noma umuntu omazi endaweni. Sasingakathandani wayefika nje ngithi bahlala endaweni lezi ey'ngane. Wayefika mayefikile mina wayefika lwathi nangekubiza kube ukuthi angihlamba ngiphume ngoba sasingakathandani phela. Ima-ke Mambovu into engixakayo la. Khathe ngikubuza ukuthi unabo yini ubudlelwano omjayele yini umyeni ubaba ukhuzwayo loyo. Utheni uthe cha uyamazi nje. Ngiyamazi nje phela. Bengakathandani. Cha besingakathandani. So wawabeka amaganyana. Nje besho wethuma yena phela uSibali lo ukuthi akeze azongitshela nje besho ukuthi bengangitsheli. Ngoba ngiyayazi le genge yangaleni ukuthi njani. Angithi niyazi ukuthi ishow yethu ikhuluma ngenhlambuluko. So ngicela ube honest. Usisi wakho amlimaza ngoba wazi ukuthi-ke nawe uyamdinga lo muntu empilweni yakho. Cha angimlimazanga ngalokho. Ngamlimazisa ukuthi ngibona impilo yakhe isishintsha. Sezoma kahle mina njengoba phela sengisele ngishe. Yena uhamba nomuntu onemali mina sengisele kanje. But awumuzanga ngani ubhuti ukuthi-ke hawu wena ubufuna mina nje. Wengangitsheli usisi wami phela ukuthi ufuna mina. Mina ngamazi ngoba sengimazi uSibali nje. Njengoba esho nje ukuthi wengangitsheli. So wawumazi ngokumbona. Ngangimazi ngokumbona kanti uyathunywa angazi lutho. So akaze abeka amaganyana. Cha. Wena umthathelelana umuntu udadewenu yabo sesifike phi? Ngangibona imali. Ngenxa yemali. Hawu kodwa nje ucabanga ukuthi kuyini uyithole i-access yemali ekubeni mayishada udadewenu? Angeke ngiyithole. Kanjani? Usisi benomkhuba ukuthi menemali angathengi ukudla la endlini. Menomali nje agrove. Agrove hamba ehambele indawo zakhe abuye ngakusasa. So ngabothi impilo esiphilayo la ongcono athathwe yimini ukuze ngikwazi ukufaka ukudla endlini. Nantoni uyidaba? Ngiyazi ukuthi it was 15 years ago. But kuthiwa wawugrove. Hayi uGroove bengigrove. Ugrove. Bengaba nabangani abashisayo. Ephuza kakhulu. Uyabonala phela u-yellow bone. Amsho nezitho yibomvu. Lutho. So manje-ke ngoba-ke wawugrova yindaba ungakubalanga lokho ngoba uthe wena yakho impilo wayibona inzima. Angithi wena wafocus egroveni. Yayinzima phela lapho kwakukuphila lokho ngoba vele bengeyona impilo phela leyo. Khona kongaphumi ingane ube intombazane yakwenu uhamba ufuna nawe abanemali. Akuphumeki masungene lungenile akuphumeki kalula. Akulula. Sisuzizwa kanjani ukuthi udadewenu wenza kanje? Angazi afuna uqamba angazi phela. Angazi ukuthi into engayithini nje. Ngoba ayikho into engihleli lapha ebengayenzi. Bengikwenza konke ngisuke lapha ngizomenzela ikhaya lapha. So manje ucabanga usazokwazi ukuqhubeka uhlalela ekhaya? Ngisazocabanga ngazi. Sazocabanga? Yebo. Iphi le nyanga le eyabahlukanisa? Isembumbu. Singakwazi mhlawumbe kuya kuyona isuse yonke lesi sichitho akwazi udadewenu uphile emzini wakhe. Ukuphela ngazi noma phela abantu bayathutha abanye bayafa noma isakhona kodwa wayenayo umfana oyekade emlekelela indodana yakhe makuthi kanjani. Into engicakayo ukuthi-ke ngiqale washo wathi usembumbulo. Embumbulo. Manje mangikhuluma ukuthi wena angasiza usukhuluma kuyo. Cha angazi noma uyakwazi nokusiza.
Noma ufana nendiya elithi fakile kangijelanga. Akutshelanga. Hayi angitshelanga. Ngcono indiya liyasho ukuthi fakile. So Hhayi, ungakwazi ukuphelezela udadewenu niye lapha embumbulu lithole ukuthi lo fakile uyakhipheka yini? Cha ngingakwazi. Ungakwazi. Ngingakwazi. Wena ufila kanjani ukuze ukuthi udadewenu akuhambela phambili? Kungiphatha kabi kodwa phela ngoba into eseyadlula. Mina ngifisa nje ukuthi sixolelane, sihambe sekulo muntu, sibone ukuthi angasizakala yini, siqhubeke nempilo. Siqhubeke nempilo. Nisazothembana nje kodwa. Ngoba noba u2 naxhophana. Sesikhulile manje. Sikhulile manje. Ngiyacabanga ukuthi sesikhulile manje, izinto esizenzayo kufanele sibambisane. No, qinisile. Bathi-ke mina mamovu ngizothemba wena, ngizofona futhi ngi-check ukuthi umthathile yini udadewenu wamusa kule nyanga. Nawe futhi le kabhontshisi inyanga. Akusona isichitho sokuthi azange awuthole umshado yena. Sibhekana nendoda kuphela. Okuyindoda eyodwa kuphela. So baba uMkhuhlane phephisa. So udadewenu-ke na akuyona into eyayilokhuza. Ayiqondene naye. Eqondene nawe, eqondene Indoda kuphela. Akusho ukuthi mhlambe Yena uclean akanankinga. uclean anankinga. Kodwa-ke still kufanele uthole nawe into yokugeza-ke yabo. Hhayi ngozama mhla ngiphelezela yena. Uphelezela yena. Ningakwazi ukuhagana-ke kodwa. Yebo Nixolelane. Niye kuxhophana njengosisi. Hayibo, ngicela nihagane. Nixolelane. Saxoxa. Siyabonga. Yo. Nizwela-ke babukele emakhaya ukuthi-ke na kwesinye isikhathi nithi nizalane ubona omunye ukuthi yakhe impilo iyaqhubeka, then ubone ukuthi ngeke ikaze ukuthi iqhubeke yami ingaqhubeki, ngcono ngimlimaze. Nomunye mawukuthi okuhle kuyamzela ngisanathi angithi ngikubhlokhe. Lokhu kufanele mina but akukho kuhle lokho ngoba namhlanje sila siphindele back to square one, sonke sihlele ekhaya, ayikho inqubela phambili. Kufanele ngabe kena usemzini wakho umakhuzwayo, naye futhi udadewabo kaMbovu kufanele enjoy yakhe impilo. But manje sekunalezi hiqi ngenxa yokuthi bonke baba nomona towards each other. But-ke asibonge ukuthi-ke uMambovu uyavuma ukuthi kuzoyiwe embumbulu kuyotholakala le nyanga, izama ukuthi imsize alungise umuzi wakhe nokhuzwayo. Siyabonga kakhulu kwesu-Black Life TV. Please don't forget to share, like and subscribe. Ungakhohlwa-ke nawe uma unenkinga usisendele umqhafazo. It's the Black Life TV.